uyenza ini manje? Shibakandiyeke manje. Ukuthi manje ufuna kufika le udwakile. Hayi manje, yihamba idlani le ngesikhosi sakho. Utsho ukuthi uzahamba udla lento yonke lendlela uzosiyenzela disappoint phambili manje. Shibani uma uyazi lona uzawubona phambili. Uzoba nenkinga. Ayikho phela lento. Impethu ngexwaza le yazi Peter's ngesicela siyakho silindele. Hey, angiyazi mina lento. Okubi nje kakhulu wena Gabazela ukuthi manje wena wenduna yenkosi akufuneki ufike emva kwesikhathi emcimbini omkhulu kangaka. Bazosidawulisa waphela abantu balinde thina lena yonke iphethwe yithini. Hayi ngeke basihlawulise. Angithi ukhona uShawe noSilwane nomfuke ngisebephambili. Ibona bazogquba umcimbi. Khomosi ngeke benze lutho. Ithina okhiye thina abakhongi. Indesiphethe yonke imanye umthume thina. Ile siphuma sathi live nje esiqhubisa ithaya. Wakayithe ngaleyo. Sonjalo. Ningakhathazeki madoda. Sengaqeda impela. Kanti uyaqeda. Kulini uyaqeda. Silindelele zolabona. Hawu, sesise moto le. Isho mawuhluleka thina sikusini. Nathi sinazi imoto siyakwazi ukufaka lento thina. Hey madoda. Angisona isilimo nami ngiyakwazi ukufaka ithaya. Angihluleki. Pho makunjalo ucakwe yini pho? Ucakwe yini? Angicakekile. Hayi. Ngiyaqeda ma, ngiyaqeda. Qeda nini? Ma. Uyamuzwa uyaqeda Ngeke yani ukutetema njengabantwana ngenani emotweni sihambe. hayi akahle ngisawugama mina Hayi kanti Khomosi yasalunga. Hayi ngena Khomosi ngena. Ngena sami Khomosi. Hawu suka kanomlaza aqede uyaqeda manje ufika leli phambili hayi